And welcome to Umkosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umkosi wethu namhlanje bazala bakamzwiso is about Uthando NesiThembu. So we'll be talking about uMakhumalo, guys. We know that uMakhumalo noMacele kulamalanga babonisani kahle, like from the previous season, which is season 6, because uMacele azange attende umembeso kaMakhumalo. So uMakhumalo wakwatha, even namanje uthe makambuza wabona ukuthi uMakhumalo akaku-recognize uMacele akawu-recognize umshado wakhe. So yes, siyamove lapho. uMakhumalo has posted isithombe sakhe noLwandle, guys. We know that uLwandle umntana ophansi, umntana ohloniphayo, umntana othandekayo. Ke guys, you know fans they were saying nangoke uMakhumalo ancenga uMacele futhi. Mara guys, mina to me, to be honest, angiboni into wrong. I don't see anything wrong ngokuposta ingane, and because I believe ukuthi ingane zingena empini zabazali babo. Futhi these people, they are family, guys. Sithanda singathandi, they are family. uMakhumalo uLwandle umntana wakhe noma abakamzali because umntana omyeni wakhe, even if bebangekho sithembini, umntana omyeni wakho umntana wakho, guys. So I don't see a reason ukuthi why abantu bathi uMakhumalo uncenga uMacele makashuta nomntana Macele, or makatshengisa uthando ebantwaneni bakaMacele, because uLwandle mdala. uLwandle if angatshengisa inzondo towards uMakhumalo, why should uMakhumalo atshengisa inzondo towards uLwandle, guys? But guys, please comment down below ukuthi wena uyibona kanjani, and please don't forget to like, subscribe, share and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.